ungazibulali omunye umama wena ukhona. Zama ukuzisondeza duze kwakhe, zama ukukhuluma naye, zama ukumsiza lapha ahluleka khona. Thina njengezimo imbokodo esinesifiso sokuthi singathola mhlawumbe ama-sponsor noma yini, sibe nama-projects ngaphakathi. Sinabomama abaningi abangasebenziyo, abaningi bayazibulala ngenxa yokungasebenzi. So sifisa nje ukuthi baqoqe sibe ndawonye bakwazi ukusizakala. Ngijabule kakhulu lana emcimbini lo esikwembokodo ngoba into abayenza umama inhle kakhulu. Ngibone futhi nakho kuyathinta abanye abantu ezinhlizweni ngoba ngibona abanye bekhala okutshengisa ukuthi izoba lusizo olukhulu kakhulu. Already seyiqale vele balo sizo. Sijabule kakhulu, siyajabula kakhulu masibona mama behlele kanje. Futhi into enye esinanzelele ukuthi bangomama abafuna ukuthuthukisa nabo bodwa. Siyazi ukuthi umama yena mayithuthuka umndeni wonke uyathuthuka. Yabo namhlanje phathi bafana abancane badala ikhala uyibabe kanjalo. Labo promise madoda makayithi akona letho lokho.